Nkosi amakhulu, umkhulukazi Mulo, nginamukela nonke ku-Khensani TV, ku-YouTube ngamukela nalabo baku-TikTok. Nganize dlozi namhlanje ngizothinta umndawo. Uma sithinta umndawo sithinta umuntu wasekhaya ophuma ngakomalume odila kakhulu ngesimo samanzi. Lo muntu lo umndawe azabe umndawo njengoba omakoti basekhaya noma oma bethu uma beshada abanandawo emsamo ngesimo sokuthi umkhonyane usuke ekhuluma emsamo kodwa usuke nefa kuwena. Nawo umndawo umoya wamanzi, umuntu wasekhaya washonela emanzini. Fanele ngiyicacise le nto le, njengoba ashonela emanzini lo muntu lo kuye kuthiwe abanye bazothi umndawo idlozi lokuhamba, uthole idlozi lokuhamba umuntu oyefile phakathi kwekhaya. Lowo muntu bamthembisa izinto ezithize bangazigcina, omunye bambulala bamfaka emanzini. Omunye uthi uyahamba afika angena emanzini alimalele emanzini kodwa wasekhaya kanti wenesipho sabantu abadala. Naw masithinta isimo somndawo ukhumbule nje lo nje efele emanzini, the time egxuma noma elimala emanzini noma eboshwa inyoka lapha noma eshawa yini eshona noma ebulawe efaka emanzini, le nto le suyimbalele emanzini iyamthatha. Ngesikhathi imthatha la iqolo lakhe khona lithi ikhonde line-spirit, uphuma loyo nyoka, loyo moya wenkosazane noma leyo nyoka eqolo lakhe, umoya wedlozi. Uma uphuma lo moya wedlozi ubuye uzombatha wena. Uma ubuye ungimbatha wena usuhamba nabantu abadala, la bantu abadala bafikile basuke bewukhokho balo muntu osuke elimalele laphaya. Yingakho usuthola manje namanje usuney'ndawo, usunomuntu ohleli laphaya. Abanye benu uthi mhlawumbe uyezazi ukuthi umkhulukazi Mulo ngicela ungilungisele umndawo, sengiyabheka ukuthi umndawo ume kanjani. Ngaphambi singene ngaloyo mndawo ume kanjani, khona umndawo onengubo eblue. Lo blue lona umele isimo sabantu abaprofethayo basemanzini, lwandle, isibhakabhaka, umfula, iziba. Ublue loyo bayakwazi ukwenza lokho. Uphinde uthole umndawo umele isimo sa-red, umbala o-red. Uthole manje abanguni labo umndawo nje lo general, kodwa loyo mndawo loyo uthole nayo yadingisela ukukhishwa ngendlela ethize. Uthole uma sikhona la bantu abanemndawo ohamba nenjeti emaruni, ingubo emaruni yenjeti, lela flawa elapha kwinjeti kusuke kuyifembo. Loya mndawo loyana unomngoma lo maruni, uyangizwa lo mngoma balo mndawo. Uthole manje newuhlola ngesibuko noma mhlawumbe uyafemba, uyakwazi ukuthi ube nekhehle emanzini elashonela emanzini okuwumndawo kodwa futhi kuhamba futhi nesalukwazi kuyisithunywa. Nawo ukhumbuleke ukuthi umndawo uyidlozi lokugcina, idlozi elinamandla kabi. Inkosi ikhuluma ekugcineni. Iphutha lenzeke omunye umuntu uyahamba athi ngifanele ungenisa umndawo, ngifanele ngibhalise umndawo, athi uyahamba manje sekufanele ukuthi usuyisilile lento, usuyivalelile. Sechaza ukuthi usuqale ngaloku kokugcina sekunzima ukusondelela abanye bangene kalula. Usuyahamba usugobela ukuvalile, ubona kuvaleka izinto. Angikho lapha, sibuyele emuva. Asithi uyafika-ke umkhulu uyakukhulekela akudonsele lowo mndawo. Uma kudonsa lowo mndawo, lo into yokuqala azoyidonsa ngizodonsa isimo senkosazana eyayimbethe lo muntu washonela emanzini, noma inyoka noma indlondlo eyayimbethe lo muntu asemanzini. Ubone izinto zikhanya zonke into zakho zihamba kahle. Usuyanyuka manje khona balapha entabeni amabutho asekhaya, khona ikhehla lapha ehlathini ozolikhipha. Ushone phansi lapha ezibeni, khona elinye ishoba lasekhaya uthinte isalukwazi lapha empomeni esiyisithunywa sakho. Uphinde uhambe lapho olwandle ukhiphele, uhamba ngejazi lemnyama okuyinzuzo. Kodwa lo mndawo nje ugcina ukhuleliwe, kwaphuma leyo nkosazane yaxhumana nawe, wabona impilo iphila noma kambe uphuma leyo ndlondlo. Leyo nkosazane naleyo ndlondlo isuyiphuma kuloya mzimba noma lesa sidumbu saloya muntu lapha emanzini. Uzobona into zihamba kahle nayo yonke into. Mhlawumbe abantu abathi ayicela usigayele phela igona lethu noma uphondo lethu ngoba umuntu unedlozi nemimoya. Uba uphetheni wena uzalo, sekufanele manje uphathe leyo mimoya. Usuqedile ukugaya lokho manje sekuyaqala sekufika isigaba, sekufika umndawo uthi uyakhala phela ngikhiphe nawe emanzini. Imuphi lo mndawo? Sekumzimba walo muntu osemanzini. Ukhumbule lo muntu asebulawa inyoka lapha emanzini noma ebulawa yini emanzini, liyaphuma leli dlozi kuyena, le ndlondlo yakubo ihambe ibheke omunye umuntu ekhaya igaxe wena. Mase usuxhunyelisiwe naleyo ndlondlo, sekufika isigaba manje seyakhala futhi useyakukhombisa walimala kanjani. Mhlawumbe waphonsa aphathe emanzini wagqobhoza ukhuni la esiswini washona. Useyakutshela manje fanele ungilande. Into eyingozi manje ukulanda lowo mndawo ukuthi mase siwulanda lo mndawo siyahamba manje kuthiwa ukugajelwa. Uma ugajelwa suke sesibuza umkhulu wena ubani, uphumaphi, leli dlozi ligajelwe lizisho ukuthi mina ngiphumaphi, ngize ngani, ngihlobene kanjani nengane, imuphi umsebenzi engiwuphethe, ngadlula kanjani. Mase kuza isigaba la khona kuthiwa for uparole. Uparole ukukhipha, usuyokhipha loya muntu umzimba wakhe, uyangizwa, njengoba ulaphaya ngoba umzimba wakho lo nawo, even though uxhunyelisiwe naleyo nkosazane noma leyo ndlondlo, awukwazi ukuthi ucorresponde kahle naleyo ndlondlo naleyo nkosazana ngoba umzimba wakho awukho
loya muntu useyakwazi manje ahlanganiswe nawe emanzini. Into eyinkinga akona ukumkhipha nje masumkhipha loya muntu lapha sikufaka sikalayini sikuhlanganisa naye siqondanisa naye kahle noma yini eyenzeka kuyena kwela moya uzoyizwa nawe ukhumbule ukuthi umuntu meshaye ibhasi washona ilokhu imshaye njalo kwela moya leyo bhasi until azalande ahlanjululwe. So mase sikufaka emanzini sikuparela leyo ndawo leyo sik-align-a naloyo muntu lapha emanzini made qinwe inyoka uzoyenza leyo ma-sensation ukrinya kwenyoka nkosi yami sethi uhlangana naye ngase kuyimpi manje lapha ngoba lo moya lo mbulalile akuwona wakubo ngiyangizwa. Uma kuthi waqinqa mhlambe phakathi waqobhoza ukhuni esiswini emfuleni washonela phakathi mase kuhlanganisa naye uzoyizwa leyo pain leyo kwalo muntu uzongena lo muntu phakathi kuwena mase sikhipa kwenzeke ukuthi umoya wakho uhambe uvukele likhehla lithi mina umkhulu bani emanzini ufuna ukubuyela emanzini asifuni ngisho nokuphuma sincenge mase ikhehla ehla usemzimbeni wengane yakho sinihlangene kade wahlukumezeka sezolokukhupha lo muntu-ke phakathi kuwena seniwu-2 ingakho kuthiwa imvuma kufa uyafa wena ukuthi lo muntu lo washona akwazi ukuthola ithuba lokuphila enze lo msebenzi akufanele awenze kodwa udinga umzimba wakho uyangizwa manenze kahle uyakwazi ukuwela yena kwela mathonga aqhubeke wena uphinde uzalwe mase uphila nje impilo enormal kodwa sesigabeni esingenaso i-stress kakhulu mase usuphila ngoba usungayiphilanga impilo yakho uyangizwa Dlozi. Kwamathiwa nihlanganiswe kahle nawuparole lo mndawo waphila impilo engayinhle mase usushona ubuyela back kulesa simo lo muntu wena uphinde futhi u-reincarnate uzale kulungiswe leyo nto. Ingakho phela kumkhulukazi Mulo mina ngahamba ngaye emanzini lathi ikhehla hayibo mkhulu usuphinde wabuya ngimina hawu leli ikhehla lathi mkhulu mina ngathi ngiyokokwami mangivuka ngiphahla bathi cha awazi unyankazi Mulo usubuye 1200 times betshela mina ngiyangizwa. Ukhumbule umndawo ile inyoka inkosazana siyakwazi ukukhulekela kuphume leyo nyoka noma leyo ndlondlo noma leyo nkosazana eqhumane nawe kukhanya izinto kuzohamba kuhambe kuthiwa nasi isidumbu saloya muntu kufanele manje uparole ukhishwe lilawele lakho loya muntu laphaya owashona emanzini kodwa uma ungena inhlungu azizwa ngalula ngayishona nento yambulala mayabulawa inyoka yamanzi sekuyoba manje yimpi laphaya phakathi kwaleya mfulu senefa ikhishwe leya mzimba leya nyona nje bisalokhu imshaya kwela moya mase kuhlanganisa naye ngeke ukuthi ungakuzwa lokho. Ingakho kubalulekile ukuthola umelaphi ojulile okwazi ukwenza lokho umndawo njengoba ngithe inkosi ikhuluma ekugcineni idlozi elinamandla nje esimangaliso lize nomcebo la komalume ngiyangizwa Dlozi. Yebo kuke kwenzeka sometimes uziveze ngathi uyi-Nigerian waseMosapo waseGhana baziveza ngoba uhamba baziveze njengama-China ukuthi mina ngiyidlozi lokuhamba kodwa ngiphethe umcebo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ungahlobani nawo umndawo kodwa ukhulume nabantu bakini bakhetha wena ukuthi uhlangane nawe. Yebo leyo nkozana esuke sikhulela iphuma ixhumana nawe iwumndawo nawo masikhona isidumbu somuntu phakathi lapho umoya wakhe umndawo. Ingakho phela mbathisa ngengibuzi lemhlane le mbuzi lemhlane uma uyibheka cishe ifane nje laba babeka imvu lemhlane mabeka imvu lemhlane abanye basuke bethwala ngangithi kusasithwala laba babeka imvu la abanye masebeba leyo mbuzi leyo kodwa sukungathwali sekukuthwasela leyo ndawo leyo uzokhipha leyo ndawo usukhipha leyo muntu sekuyena uzophila phakathi la kuwena. Angifuni ukuba muntu ijule indaba yomndawo ngaze Dlozi. Okay, akayi nombani ukwazi ukulapha umndawo uyingozi nje esimangaliso uma engekho strong umelaphi ehambe yokufaka lapha yokukhiphisa lo mndawo leyo kungenzeka ukuthi le nhlungu eziziwa loya muntu ngendlela afa ngayo zivuke kwena emanzi kube usuqondaniswe naye seni-aligniwe kanje. So whatever is happening kuyena ngokamoya uzokuzwa kwena and physically kufanele ukwazi umcebule emanzini umkhiphe masinyazi niphina loyo muntu umuntu uthi unawo umoya lo thiwa umuntu. Angifuni ukujula kakhulu kwangithi ngimthinte kancane.